Kungani uphakela umthakathi uma ngabe esebizwa umongameli bese hamba yedwa ebebizelwe into abayenza bonke nosisi uJacinta? Uyabona lo mbuzo lo usabalele kakhulu la enkundleni zokuxhumana. Uma ngabe umuntu wesilisa mhlawumbe ubuzayo, ngiyaye ngibone sengathi umuntu nje umnqolo. Umnqolo kuyathanda ukukhuluma into ongakaze uyazi kahle hle ukuthi ime kanjani. Lento abakaze beyifihle ukuthi ke kahle kahle umhla ka-30 noma i-date yokuthi ngeyi-30 ziyobe ikhala kahle kahle yizwi likaphakela umthakathi lelo akusilo ele March and March elasho uphakela umthakathi ngonyaka odlule ngoDisemba. Okushuthi ubhuti uphakela umthakathi uma kwenzeka kuba nezinkinga nje eyithindana nomhla ka-30 makuba negazi elichithekayo uyena umuntu okufuneka aphendule hayi March and March. Uma ukuthi lento bukade uyilandela from ekuqaleni even usisi uJacinta wakusho wakuveza lokuthi yena beyi March and March abahlangene kahle kahle nelo nomhla ka-30. So leyo nto ivezela ngokusobala ke umuntu ophilile kahle ekhanda ukuthi okay lokhu ngoba kwashiwo yiloko ubhekene naye futhi uqondene naye kahle kahle. So umongameli ngokubuka kwami lapha ubengadingi iMarch and March kepha ubedinga umuntu wakhipha usuku lomhla ka-30 okungenzeka futhi ubefuna ukuyoqinisekisa ukuthi cha ngomhla ka-30 wakho kwendoda uma kuwukuthi kuyenzeka kuba nezinkinga ekhona amacala sesowabeka kuwe thina. Futhi mawumbhekisisa wena ubhuti phakela umthakathi eyinsukwini eseposta amavideo abaposta ubengasawufuni lo mhla ka-30 ubesengenwa amanzi emadolweni umbona hayi uyaxega ke manje useyawusaba kahle kahle kwayena uyawuqonda ukuthi umonakalo uzokwenzeka igazi lizochithekala liphekwe izandla zakhe. Bese ukuthi umuntu ongayilandelanga kahle ongayazi lento ukuthi kahle kahle bethini aqhamuke sephawula nje aqhamuke sekhuluma konke ukuthanda kwakhe uvele bonke umnqolo ke lokho ikhanda lisifunya straight awukwazi ukukhuluma into ongazi uyilandelele wena obuyibuka nje ngobuwengu uyibuka ngalelo langa lelo mawuthanda wena ongazi uyilandelele ukuthi amavideo khona alandelana thini. Usisi Jacinta wayisholo even ubhuti phakela umthakathi naye wakuveza ukuthi uyena ne-foundation yakhe insizwa nomnsizwa. Yebo ngiyazi ukuthi abantu abaningi kulula ukuthi kube ukuthi bebengayazi vele le foundation ngoba ayikazi idume naye ubhuti phakela umthakathi uyiqhakambise kakhulu la eqale khona uyiqhakambisa eseshuthela amavideo lawa bewenza lapha ya kwaNongoma eqala ukuthola amavideo exosha abantu lapha ya ilapho kaqale khona ukuyiveza kakhulu ukuthi le video i-under insizwa nomnsizwa foundation. Mangowabuka amavideo khona bebhalwa ngoba niyabuka nibukela ukuphawula nje anikufundanga nalokho seniyaqala nokwazi ukuthi kunensizwa nomnsizwa foundation. Uma eya kwi-March and March uphakela ubesho ukuthi siyolekelela noma siyohlanganyela nosisi wethu uJacinta okungesiyo into wrong futhi leyo ubebenza kahle bebambisane uma kufanele bebambisane. Kodwa kule call kamongameli ngicabanga ukuthi bedinga yena ngqo uphakela umthakathi hayi nomunye umuntu ngoba uyena vele wakhipha lelizwi leli. Ungakhohlwa umfutha yenawo ngeyi-30 wehlile mangabe bekusondela ukuthi iviki i-30 ngoba beqonda kahle kamhla ukuthi sonke sinomfutho ngeyi-30 and sisobagxoba abantu. Uma sesibagxoba abantu uyena onecala lena ke vela imdinga umuntu onekhanda sefu moya ngeke uzuyizwe vele ikhanda lakho sefu moya #sidlala ngeqiniso aswanesi ama feelings ngintandana sihlale entweni manje njengalapha eThekwini. Into esizoyenza njengala eThekwini njengamanje sizoya kumasipala sikhombe ibhilidi sithi umasipala namhlanje khipha laba abantu namhlanje sisuke siye kwelibi akukho ukuxoxa okuzokwenzeka akukho ukuxoxa okuzokwenzeka sizofika sikhombe ibhilidi ngoba amabhilidi abahleli kuwo barenta kumuntu osebenza kwamasipala barenta ibhilidi ngelika works it was vacant and then strategically ama Nigerians ahamba yongena ebhilidi ubani owatshela utela ibhilidi alinamuntu ubani owatshela bangena bahleli bayeka ukuhlala ukuthi bahluphekile baphenduka baba ngama landlords. Sizoya kwa Transnet izindlu ka Transnet zonke lezi ezigcwele lapha empilo okuphekwa kuza ama drug sizoya kwa Transnet sithi sicela usinike uhla lwezindlu zakho Transnet sicela usinike uhla lwezindlu zakho Public Works masipala ngwelanga elithile siya kunansi indlu siyoyilungisa siyoyivula sicela abantu abaphakathi ukuthi abaphume ebese leyo ndlu isetshenziselwa laba bantu abakhahlamezwe izikhukhula balapha eSouth Africa behlale kulezo zindlu ngoba vele azenzi lutho abadinga ukurent abenzi lutho ugesi awukhokhelwa kwenziwa lutho abaqhubeke bengawukhokhela ugesi bengenzi lutho kodwa kuhlala abantu base South Africa ngoba nakho for so many years abantu bangaphandle bahleli kulela bhilidi abawukhokhela ugesi. Can you imagine kune bhilidi la okuthiwa abantu abokufika bahleli khona batshele abantu izolo ukuthi bona bayindawo kodwa kunomasipala la eThekwini. Thina ke njengeinsizwa sicela umasipala ukusebenzisana naye namaphoyisa sifike simkhombise khipha laba abantu namhlanje uma ngabe ngabakhiphi siyahlala lapho
bazohlala lapho ngaphakathi abezi ukuphuma beyothenga abezi ukwenza lutho sizohlala lapho angithi abangamakhosi bayagadwa sizobagada ke thina sibona alikho idrug elizodayisa la eThekwini ukusuka manje kuya kuDisemba nizobona kuzophela ukudayisa kwama drugs la eThekwini ngoba kwenziwa ngamabomu kwenziwa izikhulu namaphoyisa nani ukusuka manje sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi sibiza igama lomuntu sikhipha ubufakazi futhi asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa asifuna amaphoyisa lokho eyoboshwa iPop crew ayiyeke ukuvikela amaphoyisa iphoyisa linesifungo sokuvikela umphakathi inqwaba amaphoyisa angaze abulale umuntu la kodwa ngezenzo zawo zokumukela imali zokwebiwe kuma drug lords seyibaqedile abantu asabeqedile abantu amaphoyisa lingazange lona limbulala umuntu ngqo kodwa lama drugs anikezwe izingane zonke le ngane zakithi ezihleli lapha lokhuza eKing Dinizulu Park ziqhamuka kulezi zenzo zabantu abafuna ukwenza imali esheshayo. Okwesibili sizokwenza njengensizwa nomnsizwa sizoba nomhlangano no Premier nobaba uMkhwanazi sihambise uhla lwamaphoyisa esiwaziyo ukuthi adayisa ama drugs awase Richards Bay awase Newcastle awala eThekwini awugcina idolobha singalibalanga iStenga niyazi ukuthi lapha kwaZulu kunesimo esibhlungu kangakanani esenzakalayo lapha kwaZulu kudayiswa ama drugs afihlwa ngaphansi kwestage noma kwesichuse selembe into ebhlungu ngendlela eyisimanga okufanele ngabe sonke thina abantu esingamaZulu esihlala kwaDukuza kufanele ngabe lento iyasihlupha kufanele ngabe into ereportwa zonke izinsuku kufanele ngabe into epostwa zonke izinsuku ngaphansi kwesichuse senkosi ngaphansi kwesichuse selembe umqali walendlela yakwaZulu umgqugquzeli wobumbano kubantu bakwaZulu kudayiselwa khona ama drugs afihlwa khona sizosondela ke laphana siyilungise leyo nto leyo ke abaningi ngiyazi ukuthi bafisa ukwazi ukuthi umhlangano wethu okokuqala ukungani ubungamfakanga usiso uMangobese nokuthi kungani ungazange kuvezwe ukuthi yini beyokhulunywa siyoyikhuluma nomongameli laba abaningi ke futhi bebezama ukusebenzisa lokho ukuqhuba indlela zabo zokuzama ukuthi kube noqhekeko phakathi kwethu abaningi bayazi ukuthi ngumuntu we-social media ngihlale ngikhona ku-social media kodwa uma ungaqaphela kuba kancane kabi ungithole ngishuthe nabaholi mina ngiyabaza abaningi bayangifonela abakhona la efonini yami siyahlangana nabo but kukancane ungithole ngishuthe nomholi ngicela ukwenza into enkulu kunazo zonke enizoyibona ukuthi ingakanani akekho wakwabona isithombe sami noMdlokombane kodwa sengahlangana kaningi noMdlokombane before inkosi awakhokho beyikhumbule ngahlangana kaningi naye kodwa ngaze ngifike eduze kwayo iNgonyama ngiyenzela umsebenzi omkhulu umkhosi woselwa umiswa yimi makwenziwa nje umkhosi woselwa umiswa yimi umkhosi woselwa okuwumkhosi omkhulu ngendlela eyisimanga okufanele ube mkhulu ngisho kunomkhosi wamatshitshi ukuba izinto zenziwa kahle lokho insizwa nomnsizwa enye izinto ezoyilwela ukuthi yenzeke ngoba umkhosi woselwa umkhosi wokweshwama umkhosi wokuthi ukucelelwa impilo isizwe iwona mkhosi okufanele ungabe mkhulu kunayo yonke imkhosi iwona mkhosi uhulumeni okufanele ufake ibudget enkulu kuona ngoba iwona mkhosi la okufanele kufundiswe khona abantu ukuthi benzani njengoba kukhalwa ngokuthi amatshitsha ayafundiswa insizwa ayifundiswa ukhona umsebenzi ukhona umkhosi okuyiwona oqondene naleyo okuwumkhosi woselwa angaze ngihlangane neNgonyama angaze ngithinta iNgonyama angaze ngishuthe neNgonyama ngoba ukuhlangana neNgonyama kimi it's not a publicity stunt it's more of a spiritual connection than anything else angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama mina ngisuka ekhweni angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama kade ngidlalela noma kodwa bakithi ebusuku angeke ngithanda ukuhlangana neNgonyama ngingahlanzekile emoyeni ngoba ukuhlangana neNgonyama akusikho nje ukuhlangana kuphela kodwa akusiyo into yokuhlangana ukuthi ushaye izithombe bese uvela ukuthi athi uhlangane neNgonyama ngoba iNgonyama akuyona into yokukhanda udumo iNgonyama akuyona into yokuthi ubukwe ukuthi wena usuku wahlangana neNgonyama ukuhlangana neNgonyama kufanele kube ngokukamoya angaze ngiqhawule iNgonyama lokho ngaba khona njoba ikhona ngoba ngingaka njoba ngiyilwela kangaka njoba ngisebenza kangaka angaze ngiqhawule iNgonyama ngesaba ngisho ukusondela kuyona kodwa yimi engiyisebenzelayo akekho umuntu owakhela iNgonyama ibutho la eSouth Africa ukwedlula mina
akekho umuntu owakhela ingonyama insizwa zayisencane kusuka ko5 years kuya ko21 ukwedlula mina kodwa ngikaze ngihlangane naye ngijabula ngife ngimbono ngangeyintaba zakhe eme lapha nje phambi kwebutho ngijabula ngife ukugiya ehlele esihlalweni lapha ongangokujula kolwandle ngijabula ngife indlula mithi uma ngizwa ikhuluma ngiyibuka ku TV angidingi ukuhlangana naye ngiyohlangana nayo mhla yona yathi aningicelela undabandaba bese ngihamba ngiyobika kwabakwandabandaba ngikhuphukele entabeni ngiyobikela uNkulunkulu ukuthi Nkosi namhlanje ngiyokhuluma nenkosi umlomo nomlomo ngoba akuyona into encane it's not a publicity stunt even upresident obehlela umhlangano ngase ngihambile ngase ngisestandard ngibuya ngiza lapha kwaZulu angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awukodwa kungangami ukuhlangana nomongameli ngasho ngathi umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe kusho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela ngathi uma kwenzeka wayitsizwa bafethu sanibonani South Africa KZN Mnambithi sanibona othukela cha bafowethu lapha emoba sesizwile lapha emoba ukuthi engathi anibanyakazisile labantu kodwa sizwile futhi engathi khona abavikelayo abangafuni ukuthi bahambe so siyeza lapha emoba ibani nje ninyakazi labantu abavikela amakwerekwere sizobabopha ngoba umthetho uthi akunamuntu wase South Africa ekufanele avikela amakwerekwere avikela ama-illegal foreigners sizobabopha laba abavikela amakwerekwere uma ngabe uboshwa ke you will pay ifine ka10,000 rand noma uyiswe ejele so bafowethu akungabe ngathi asinitshelanga akungabe ngathi asinazisanga amakwerekwere nazohamba niyathanda anithandi asebenzisana nabantu base South Africa noma awasebenzisani nabantu base South Africa sizowaxosha wonke azohamba ama South Africans ekufanele athathe over kulezo izitolo lezi ama South Africans ekufanele ukuthi kube yiwo aowna umnotho wase South Africa asizukudlala amakwerekwere asizukudlala abantu abavikela amakwerekwere ngithike mina sihlangene siwuZulu laba bawavikelayo asinendaba vela amambuka nangesikhathi sikashaka ekhona siyeza lapha emoba sizowakhipha azophuma aphela amakwerekwere mina nginendaba ke mina noma ngabe mhlambe ngangihlelela okuthize ngezwe vele kuthiwa isithombe sami siyacirculate kukhonjiswana ngami ngithi kanginendaba noma ningakwenza enikwenzayo bafowethu sinengane thina ekufanele ukuthi ziphile ezweni eli-right ziphile ezweni elifanele elingenabugebengu elingenama-drugs elizwe umnotho ozobhilonga to ama-South African angeke-ke siyekiswe amambuka abantu abangafuni ukuthi umnotho uye kuma-South Africans bese bethi bazovikela amakwerekwere nalapho emhlumayo sesizwile siyabazi abantu abavikela amakwerekwere izolo nje bekunamaphoyisa aba-escort ikwerekwere afike abuza abantu base South Africa athi nisho kangakanani ukuthi la makwerekwere awanawo amaphepha amaphoyisa kufanele amverify lo muntu kufanele ngabamthathile ahamba yomverify enza sure ukuthi lo muntu unamaphepha noma kanawo kodwa azobuza umphakathi sizokulungisa ke lokho lawo amaphoyisa lawo sizowakhipha azophumela obana ngoba kufanele siwazi amambuka sibaza abantu abathengisa iSouth Africa angeke sivinjwe amaphoyisa corrupt angeke sivinjwe amaphoyisa angafuni ukuthi avikele abantu base South Africa ngoba kwayona le mali uma ngabe kuukuthi ayathenga kwayona le mali abayithola emakwerekwereni angeke bese beyibone nokuthi yapi ngoba imali yokugebengu siyayilandela le kwerekwere nje elinetolo embili eMnambithi namhlanje sifuna lihambile lizohamba namhlanje sengeke ngalifonela ngalitshela ukuthi alihambe lafike lavala amaphoyisa ali-escort kunenye iveni escortela omaphoyisa ebi-escorta lelo kwerekwere lelo ehambile yaze yayojika estadium yaqeda lapho yasuka yakhuphuka yanga kwagcina shona siyakwazi konke lokho amaphoyisa komele sitshele ukuthi
ukapteni wamaphoyisa lapho komele sitshele ukuthi mapha amaphoyisa ebewakhipha izolo wathi awayemhlumayo ngoba amaveni iqale kwafika iveni eyodwa kwase kwafika amaveni amabili bafowethu asingathi sisebenza umsebenzi nina ni against thina no angeke size sikuvume lokho noma ke ningakusho likushoyo okusalayo amakwerekore enu siwafune hambile andazohamba niyathanda anithandi ningalokothi bantu base South Africa nibe nophukuphuku ngoba la eSouth Africa inkinga yeSouth Africa yodwa ubona bese kugcwele abantu bokuhamba kangaka nje kulelizwe bedla kwasani kulelizwe ingoba vele iANC ngesikhathi izothatha izwe into yokuqala yenza abantu base South Africa bebe ziphukuphuku so iproduct yalokho vele ikhona abantu abaningi la eSouth Africa banophukuphuku obukhulu uma nekholwe into nje khona engabe sesebenzisa common sense that's why ngithi mina sebenzisana umqondo umnumzana Ramaphosa laphana udlala ipolitiki bahlale phansi abantu beANC igebengu ngoba sigebengu zodwa ezikule nhlangano yokuthiwa iANC behlala ngibatshela abantu abavotela lento ngithi mina nivotela amanyala nina ngibatshele ngithi mina iANC ivotela umuntu onengqondo encane isiphukuphuku yabo umuntu ongenangqondo nje at all umuntu ovotela le yanto leyana so lezigebengu ngenxa ukuthi bayazi ukuthi nesikhathi kuzoza inkululeko yini abayenza idamage abayenza kubantu base South Africa so bayazi ukuthi because batshala imbewu yophukuphuku kubantu base South Africa imbewu yophukuphuku izoqhuma when they need it that's why manje mangabe eselapha ethi niposte kahle madoda ningaposta umbhedo already utshala uvusa imbewu yophukuphuku kuyiphukuphuku egcwele South Africa lezi abayifaka uphukuphuku esibavotelayo because umuntu ovotela iANC isiphukuphuku because awukwazi ukuvotela into ethi wena bulawa qedwa awukwazi and if you like that uyisiphukuphuku you are a fool if you like that so into ayenzayo manje usevusa leya mbewu abayitshala kubantu abaningi abalapha eSouth Africa abaziphukuphuku ukuthi cabangani ukuthi there's something umbhedo esiyenzile so that nizingeze umethemba phakathi lomthakathi ngicela ukuthi nibheje bantu base South Africa ngomfokanda abantu phakathi lomthakathi umfoko amakhola ayahleba indoda udlule ebusizweni ubudoda enye into ubudoda enye into ejule kakhulu ubudoda mina ngiyangithi mangikhuluma ngithi amadoda wasekho emhlabeni kodwa singeke ngithi mangikhuluma manje ngithi mina hayi amadoda emhlabeni awasekho kahle kodwa ikhona sengiyibonile kwandabandaba phakathi umthakathi indoda leya is a man of his own words manje lezi iphukuphuku lezo kwatshalwa imbewu yophukuphuku ukuthi ivotele lenhlangano lena okuyona ephethizwe so uyaqhuma uphukuphuku uma ngabe befuna abantu beANC ukuthi because they implanted the stupidity on these people so when we need it then we must go and just ukuthi sivuse then besiyaphila then bese be act against ukuphila kwabo okuphethwe phakathi lomthakathi at this point in time ngiyazi mina ukuthi umama uJessica uMangobese Zuma uhlakaniphile akusona isiphukuphuku lesi ngeke eze eyilalele into ekhulunywa ziphukuphuku kuma social media umfowethu abandaba usekhuluma kakhulu echaza manje chaza indoda leyana simethembeni ake sibhejeni ngophakela umthakathi umongameli udlala ipolitiki uvusa uphukuphuku kubantu abaningi ebese buqala buphela because umfowethu abandaba nemasheni nezinsizwa ongizwe umfowamchunu umlando no bhuti lapha ufele emntwini inyanga leyana bese beqale bayangula bangula uphukuphuku kubantu manje laba bayaba ukuthi yes what's happening now our snake pet it remembers ukuthi actually yena is not a pet is a snake so it's going to start biting. So let's asambeni siyofaka injection yophukuphuku because once you change lion uyenze ukuthi ibe yipet that means that lion you making it a fool but now they know ukuthi one day that lion it will remember itself
when someone come and show that and remind the same lion, when you're not a pet, you're a lion, when you can eat that person that is feeding you whatever food you want to feed you, and anytime you want to feed you that food. Then, now, when someone bring that lion on this thing so that it can lose the petism on it, then now they must inject back, they must put back an injection. So, because abantu, manje bayaqala, they start losing that petism in their system that was injected by ANC. Then now, they have to come back and just inject each stupidity kubo futhi. So, guys, let's wake up and smell the coffee. Uphakela umthakathi angeke aze athengeke indoda, uzalwa indoda. Ningabawethu nina ibambe ikhona ngeke hey umhosha odungulwandle loyana hey yabona manje kufanele umthatha fona thola ezinye izibongo ke manje ezoveza ngokusobala ukuthi kahle kahle ubethu usiza abantu bona abantu athi abasiza bayamvukela manje abasemthembi asiyeke uphukuphuku asingadlali osopolitiki medlala umdlalo adlali la thina. We want our life back. We're not playing games here. We want our life back. These people, politicians, our politicians, they stole our life. They destroyed us. They finish us and they want to finish our children now. And children of our children. So that we can be nothing. Only them and their children, they can be something in future. So let's wake up and smell the coffee. Never, not over my dead body. Ngeke indoda insizwa. Uyo yonke into ngayicabanga. So asikhiphe lo phukuphuku osebuvuswa iANC kithi. We losing it. We losing it there to phukuphuku. But now they want to bring it back. That's they want to bring it back. So no. Asithembe le ndoda. Umama uJesita akangalaleli noma yini. Ekhulunywa isiphukuphuku ku social media. It's poo-poo. No, we can't. We can't.